nawe Sibuda Majola la since uyi-director uyi-CEO yale show esiyoyenza namuhla uziva kanjani mlungu wami? Mfethu nginokuthuka okuncane yabo okukhona ngithukiwe. Angazi mfethu sometimes into enkulu ikunika leyo fear leyo yabo. Mara ngithini athi ngibhekane naleyo mafiya lawo ngishaya into yami vele. Sobona ukuthi yophela kanjani yabo. Mara mele iphele kahle sure. Mina bengibona ukuthi vele uphuza ujuzi lapha yawo namfana sibangene nje. Nisibona silana nje so support yabona abafowethu la bashaya inamba kahle kahle yabo. Ningasabi bafowethu nifaka imali la ifakwa khona uSibuda Majola uzo-director yonke into ningasabi. Sure hayi sikhona bafethu extension 19 ukhona umdlalo nisupporteni into ezina kanje siyabonga. Ntwana yami ka-CTV nizosibona. Majola liyo Majola Voice lapha kuntwana yami ka-CTV i-YouTube channel so uma usearcha ithi ntwana yami ka-CTV njengoba silana siku-event yomaskandi kula baveza khona ubuciko babo bathi babasho abomaskandi lana nginosisi ubani igama uzinhloko kaZithi. Uzinhloko kaZithi ngifuna ukubuza i-question umbuzo o-important njengoba umuntu wesimame kule industry noma ngithi kulo mkhakha lo usafufusa usese upcoming kusho kuthini kuwe support uyayithola bakulandela abantu? Yebo sebengibonile bona bayangilandela ukuthi umculo wami khona la ungakangeneleli kodwa njengamanje asebebona umculo wami. Okay, uthi umculo awufinyeleli masifuna umculo wakho siwuthola kuphi and siwuthola kanjani? Kune-video kaZithi ekhona so iyatholakala khona ku-Facebook khona ku-TikTok uZithi Zitha. Siyabonga njengoba senzile bafethu abantu besimame bayenza okukhulu kulo music bafethu so siyacela nisupporteni konke kuhamba kahle sese ku-event siyaqhubeka ngiyabonga. Sure bafethu sisayiphusha and make sure ukuthi mawufuna ukuyibona le ungena ku YouTube channel uthi ntwana yami ka-CTV uzobona konke sifikile saxhasa lana xhasa ukusupporta bafethu niyazi mosi siyasupporta so lana siphethe ubhuti sicela uzisho igama. Igama ngumzwa kwaZulu kodwa ngaziwe ngilamageba. Okay so bhuti ukhiphile i-album ungasikudala athi akashayi na 6 months sewuyikhiphile i-album so mawungasitshela athi ngithi sitshele ngeperformance yakho le wenzile bhuti uthe uperform ingoma eziyi2 sitshele ngale ngoma eziyi2 nje kancane khap. Ngiperform ingoma ezimbili eyodwa engene ngayo le ngayikhipha ngiyawuphelile ngoSeptember base ukuthi lenye yayikhipha 2022 ema-albumini ahlukene ele engiyawuphelile i-Violence ihlosa khona satholakala ndawo zonke bese ukuthi lenye inombolo iyo. Ngiyakuzwa bhuti so kubantu ababukela basupport music wakho yini ongabatshela yona ngosazokwenza? Into engayisho nje ukubonga ukuxhasa abangipha lona nango ngokwenzeka kwezinto ngithi bengangilahleli ithawula beqhubeke bengisupport bengisizela futhi abangisiza khona laba abangisizayo abayibonayo lento bezama ukuthi bengiseke noma bengixhasa ngalendlela baqhubeka ngayo. Okay hayi siyabonga bhuti ukuthi sibe nawe eshowini thina njengeshow sikufisela inhlanhla ngathi umsebenzi wakho ungaqhubekela ubonakale kuzo yonke indawo siyabonga bhuti. Ngiyabonga mina ngoba nakulonyaka khona okuzayo. Njengoba sayashilo bafethu khona okuzayo let's support local because local is lekker bafethu Sibuda Majola siyaqhubeka bafethu. Shosho bafethu support Sibuda Majola hayi sayiphusha bafethu nje sesiyiphusha mara sesoyivala ngasikudala ngoba hey ubumnandi ngale sisakhipha manje ngithi lontuze kunabo bhuti abayithi ubhuti bengisacela uzazise igama. Igama nguZulu yakhe wakwakhanyile kodwa ngokwelomculo ikhanke elimnyama. Okay bese bhuti igama? Mina igama nguNkosingiphile ngakamalinga so
igama lasemculweni ngiyidlabana. Oh idlabanzi. So niseqembini eli-1 bafethu. Ya ikhanka nedlabane iqembu eli-1. Oh ikhanka nedlabanzi. So bafethu singama artist wase ngizothini asafufusa ama artist asawuqala umsebenzi when it comes to support maziza ku support iyatholakala support nje around or itholakala ekuteni. Ngokusho kwami ukuthi njoba sisaqala nje noma sesibale emadlana nenkosi yami lesabasiphe zona hayi kona kuyabonisa support ukuthi bakhona ngoba siyaqala. Okay bese wena bhuti kulaba abasupportayo kubo bonke abantu abasupportayo abasafuna ukuza umculo wenu abasafuna abanijabulelayo nje kuwe wonke yini ongayisho kubo. Izandla zedlula ikhanda kwanda kwaliwa mthakathi. Siyabonga kakhulu sicela beqhubeke kanjalo. Besupporte nathi sizoqhubeka sibalethele umculo omnandi ozobajabulisa futhi ubathobe nenhliziyo. Okay bhuti bese enkundleni zokuxhumana kuthiwa enkundleni zokuxhumana nitholakala kanjani ukuze nathi sizo supporta siza umculo wenu ukuthi unjani nitholakala kanjani? Cha okwesenkundleni zokuxhumana sikhani sisazokulungisa ngoba ingoma iqeda ukuphuma. Okay bafethu kuthiwa ingoma iqeda ukuphuma kodwa hayi thina sintwana yamkasi TV sibatholile nani nizobabona sibongile bafethu sifisa ngathi umculo wenu ungaqhubeleka phambili nje banisupporte konke kuhambe kahle bafethu siyabonga. Thank you. Yizo bafethu the boss Buda Majola Diogli Majola po Mr CEO wasestudio sengiyayivala bafethu. Ubumnandi bisaqhubeka la kusazoba nama performance but engakusho kini ukuthi siyabonga ukuba la sibonile ubumnandi well mina ngisazoqhubeka ngobumnandi engakusho ukuthi ngena kuntwana yami Kasi TV bese kuwo wonke ama upcoming artists sazoqhubeka sin support bafethu ubumnandi apheli beyaqhubeka supportani local is lekere ntwana yami Kasi TV ngusibuda Majola mina ngiyabonga bafethu. Try see,